nazo eziphuthumayo sanitshela eminyakeni edlule ukuthi iZEP ngeke ikhanselwe, ukuthi kunohlelo lokukhipha abohlanga, ukuthi izikhulu zezombusazwe zidinga ukuhlomulisa labo ababebavikela ngaleso sikhathi ngenkathi bengena u-ANC ekudingisweni. Osomabhizinisi badinga ukuklomelisa abantu baseZimbabwe ababasiza bezama ukususa uMugabe ngemuva kokuthi ephendukele iBritain. Ngemva kweminyaka esebenzela iBritain. Iqiniso. Abomdabu abakholelwa kuzo zonke izikhungo zombuso. Kusukela kumalungelo abantu ezokhetho, iConstitution umthethosisekelo, ezomsebenzi kanjalo. Zonke izikhungo zombuso uhlanganise kwayona ePhalamende. Inkantolo yomthethosisekelo ivumele inkohlakalo, nokukhwabanisa, ubandlululo kanye nokufuduka komdabu. Ngelesinqumo se-ZEP. I-ZEP akuwona amakhono anqabile kodwa inkohlakalo yokufumbathiswa. I-ANC administration yaleso sikhathi yakhokhelwa. Esikhundleni sokubeka lowo mbuso icala, basekela inkohlakalo kahulumeni. Kulowo mzuzu ayikho imisebenzi ezweni. Kodwa bafaka amaZimbabwe. Amanyala odwa lawo. Isinqumo esinomthelela omubi ngqo emisebenzini yabomdabu. Kodwa thina, njengezakhamuzi balindele ukuthi sihloniphe inkantolo yomthethosisekelo. Abakhohlwe labo. Leli ubandlululo elimbatiswe njengentando yeningi. Abantu bomdabu babona uHelen Zille njengobandlululo. Bayamzonda. Iqiniso elimsulwa. Abukho ubufakazi balesi sitatimende. Ukuthi abaseZimbabwe babalulekile emnothweni wethu. Nosomabhizinisi abamhlophe banembono efanayo. Baqhutshwa yinzondo ejulile yezakhamuzi ezimnyama. Izikhulu zezombusazwe kanye nomthethosisekelo bevumela lolu bandlululo kuba luqhubeke ngaphandle kokuphazanyiswa. Kodwa kunobufakazi obuphathekayo bokuthi ukukhishwa kwe-ZEP kwakubugebengu. LamaZimbabwe anama-degree nama-qualifications nathi esinawo. Ngakho-ke, inkantolo yomthethosisekelo inika amandla abobandlululo. Sizwe kahle. Lento yesikhwama sesixuku bese siya enkantolo njenge-AfriForum, amampunge amanyala. Umthethosisekelo wabhalwa ukuvikela izikhungo ezifana ne-AfriForum, hhayi wena womdabu. Okuyofezwa ukucebisa abafana noDali Mpofu, abameli. Kuphele iminyaka siqiqa enkantolo egcineni siphume nalutho. Dololo. Kunesandla semfene kwi-system. Awusoze waphumelela. Fanele zilime ziye etsheni. Sibangene njegamabhunu. Votela uhlelo iplan. Ukuya enkantolo, ukuchitha isikhathi sakho. Sizalelwe yinja endlini. Kwazi lokho.